AJ, anjani lamalungiselelo? Siwenze sodwa lamalungiselelo wonke. Ngichaza ukuthi uDurga yena bese kitchen epheka, uYashi waletha ikheke, uSweta ke yena walungisa itafula. Konke ke lokho ke mina noDurga sesahlobisa. Ulila ke yena kenza ngalutho. Kuhle ukuthi akenza ngalutho. Okungenani ayikho into ezophambuka. Ram. Ungayisho kanjani into efana nale ulila kenza ngalutho? Kunalokho nje ebesiza lapha. Upumbese. Upumbese. Ngiyabuza ukuthi upumbese Durga. Ha? Durga upumbese. AJ. Iloket. Ubani othintele locket? Ubani othintele locket? Ubani othintele locket? Senginibuza kokugcina ke manje. Bani othintele locket? Imina. Ngisho ukuthi ugogo bengicelile ukuthi ngiqoqe. Ungakwenza kanjani? Ungakwenza kanjani ukuthi ufake isombe sakhe endaweni kaAntara?
Akumina ngifake lesithombe lana. Suyavuma ke manje ukuthi wena othintele lo khethe. Yebo, ngithintile kodwa ugogo bethe ecela ngiyikline, ngase ngayiklina ke mina kodwa azange ngisifake isithombe. Ngike ngakuxwayisa namhlanje ekseni ukuthi akumele nakancane uthinta izinto zika Antara. Uyathanda ukwenza amaphutha ngokuphindelele. Ma iphutha lami ukuthi ngimvumela ahlale kulomuzi. Awukufanele inhlobo ukuthi ungahlala la ekhaya wena Lila. Abiram. Gogo. Angizange ngempela mina ngize ngiyenze le. Hlisa umoya mntanami, ngizohamba ngiyokhuluma naye. Hamba wena uyophumula, hamba. Gogo. Abiram, hlisa umoya. Abiram, usho ukuthi ngempela ucabanga ukuthi uLila uyenzile lento. Ubani omunye obengakwenza ma? Konke kulokhu kuyaqhubeka selokhu afika la ekhaya. Usho ukuthi ke manje sekumele ukuthi sithwalise uLila wonke amacala thina bese sizikhipha eceleni. Kuzomela sithole iqiniso singambheci ngobeni inyama engayidlanga. Angeke ngizame nakancane ukucabanga ukuthi uba okwenzile ma. Angikwazi ukuthi ngingasola amalungu omndeni ngenxa lentombazana. Wena ke manje into ezokujabulisa ukuthi uJesus uLila ngecala angazange azalenza umntana abantu. Ngitshele. Uma ngabe kuzothwalisa uLila leli cala leli. Ukuthi mina ngithini lokho ngekusize ngalutho Abiram mntanami kodwa yini? Kodwa ngifuna uzwe into eyodwa. Wena le ndlela uziphethe ngayo leya yamukelekile. Wenza iphutha. Futhi uzosola ngiyakutshela. Ingabe ngenza iphutha? Ungani uma lokho engitshela ngale ntombazana entsha? Angikaqedi. Uzokukhokhela lokhu Lila. Ubani oshintsha isithombe sika Antara? Uye wayisholo yena ngokwakhe ngithi uLila usholo yena. Kunjalo. Uthathile okhethe kuyicloset kaAntara kusho ukuthi nguye kwenzile. Ngeke kwenzeke lokho. uLila uyahlanya akasona isilimo. Vele uAJ uzothukuthela uma ebona isithombe sika Lila esikhundleni sika Antara. Akayona intombazane engavani igwaze ngowayo. Ngiyafunga yezwa. Durga wena uyakwazi ukukhuluma kahle futhi uhlakaniphile. Ngiyohlezi nje ngihlonipha njalo ingqondo yakho. Yakela kuloko umphakamisa. Usho kahle ukuthi uLila akakwenzanga kusho ukuthi na kanjani ungabaza thina. Ukhona omunye umuntu ozonda uLila kulendlu. Wena? Iqhinga elikhulu lize nami ke. Yazi ukuthini? Yonke lento bekumele ngabe niyenzile nina. Ngiyenze ngedwa mina. Oh, shoda. Wenza kungaphezulu kwalokho mina bengikulindele. Uqinisile. Yazi uLakshmi lokho akushoyo uqinisile. Ubuzoba umama wethu omuhle wena. Yena niyafanelana noAJ. Saraswati. Le ntombazane ayifanele ukuba kulendlu. Musuku umvumela ukuthi akudunga umqondo wakho. uLila akafanele lo muzi kanye noAJ. Kumele ukuthi ahambe la ekhaya. Ingakho sifisa ngathi ngabe uAJ akamamukelanga. Kodwa uma uAJ ebhekene nezinkinga ngayo yonke lento, ngeke ngize ngimele lonto mina ngiyanitshena ke. Ngifisa kanjalo. Noma ngabe ningeke nikuthande. Angithi Lakshmi. Yebo Doka. Saraswati? Yebo. Futhi nikhumbule lokho. Nicaba ngekhathi eziyikhulu ngaphambi kokwenza ukuthile. Kanti wena uze kulendlu ukuze uzothola ubulungiswa. Hayi ukuthi uzosixabanisa. Wonke lo msangano wenzeka la kusiza uLila ukuthi adatshukelwe kakhulu ugogo. Uyazuza kulento. Umuntu wesithathu uyazuza kulento. Umsangano wodwa.
Ini? Uchaza ukuthini manje uDurga? Umuntu wesithathu angajabulela kanjani uxabana kwabanye abantu? Siba u4 nje thina, buka ngiyabala. Wimina, uwena, uDurga, uSwet. Siba u4. Oh. uDurga befuna ukuthi ukufuna ukuzuza ulila kulabantu abawu4. Saru wokuthule bakithi. Kenzeni kanti? Siba u4 nje. Abiram, AJ ngizohamba ngiyobiza uLila. Abiram. Ulila ngakazange ukuthalale behlela usuku bonke. Lebekhala ungathi ufele. Usanda kulala manje. AJ, uLila ukhathele kakhulu yazi. Kade lele tafuleni lokudlela namhlanje ntambama. AJ ngiyacela mvumele ukuthi akwazi ukuyolala. AJ ngahamba ngiyobheka. Durga, kulungile ngizomletha. Cha, ngizomlanda uLila. Thula. Akekho noyedwa kufanele ukuxwambukele. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on News 2 zizonke sisonke DSTV